Sanibonani guys. Hey. Ningayinaki ingubo yami. I'm cooking. So, ngithole i-gift. Ngithole i-gift guys. First one, kunenani ngijaja ukuthi ngilethele indoda nge-train ngenasibongo. Okay. So, I don't know what is this, but lapha ngine-show i-trailer. La angazi khonani, it's a second gift. And then there is a third and fourth gift here according to her. Ngizomtheka usisi uyayidayisa zonke lezi zinto ezenza la. So uthenge girl. I know it's got washata, but I've been meaning to give you something, okay? Let's unwrap. Trailer me. Okay. Gift of color. Guys, angifuni kube ngathi khona iphatha enganivezeli yona sengathi i-tray modibamba ungaveza nering asikwazi ukwenza ama-tray indandatho ingekho yabona nto. Okay, sharp ayikho personal. Ngiyadlala. Okay, nathi i-tray ibhelebhele lami badod gift isibili. Second gift. Hi guys. Uqoqo. What you call in English? A chopping board. Lalela. What's your each gift ke sana? Guys, lapho sengisebenzise uqoqo lami udala. Okay, I'll save this. Oh, ngiphinda ngifase ring. Ne? Messi slomo. Guys, lalelani. Beliqhephulwa, belidotshwa seqhephulwa. Guys, okay, second gift ne. Second gift ne. Second gift. Asize ku third. How am I 24 make sure. Okay la. Singokhonani. Hey. Inqomashe kaBhebe madoda. Lalelani. Ngimemeni ngizopheka emcimbini. Munomcimbi ngimema ngizopheka. Ngizofika mina ngingowena.